Sanibona ababukeli emakhaya, igama lami nguLondeka ngwakaDlamini aka Lolidi, intokazi bakithi kaDlamini Maswali khuluma emlangeni. Intokazi bakithi eyibonge into asimonjani bakithi unina makaboshwe udilikajele. Yes, sengikhona bafethu, siyazi ukuthi it's Black Life TV, uhlelo lwethu namhlanje engizonithulela lona ethi Exa Exelokish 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 Exelokish. Kanti siyazi ke ukuthi uhlelo lwethu it's sponsored by Buddha Bright. Ungangena nje lapha enkundleni zokuxhumana Instagram, Twitter, Facebook, uthi Buddha Bright Clothing, ucheck-e, ungakwazi ukufaka ama-order akho futhi bekwazi ukuthi bekudelivele lonke uhlobo lempahla lukhona ube muhle njengami. Kanti-ke bafethu siyazi ukuthi kulolu hlelo lethu ngizonichazela suke kwenzakalani. Ila khona sozivakashela nje bafethu ekasi, sikhuluma nabantu abangenazo indawo zokuhlala kahle, abantu abahlala ey'tradweni, abantu ababheka imuwunga, abantu abangenazo indawo ezi-right ngendlela. Angithi uyabona namhlanje kanti-ke angihambi ngedwa, ukhona ubhuti enginaye la. Sawubona bhuti. Yebo, njani? Kuhamba kahle? Ah, ngiyaphila. Awuthi yekuse. Hayi ekuse. Alright, ubhuti uba igama lakhe? Hayi, ubhuti uSibonelo waMpungose. Mpungose, okay. Kuphi emakhaya, sithandwa sami? Oh, emakhaya ngapha eGreytown, kodwa ngokuhlala ngihlala la eThekwini. EGreytown. Okay, Yebo. eGreytown kusekhaya, awungichazele ekhaya. EGreytown ila ngizalwa khona emakhaya. Kuzothi ikasi lami lilana esitenge. Kwase ukuthi mina ngokuthi ngizobheka amatoho ngagcina ngila eThekwini, ngagcina ngingene ey'dakamizweni. Okay. Ngase ngigcine So sengihlala kanje. ekhaya khona abazali, abasekho abazali, bakhona abafowenu, kukanjani ekhaya? Oh, ekhaya ukhona umama nodadewethu, umfowethu usaba nomuzi wakhe, omunye umfowethu omncane ukhona ekhaya. Okay, njengoba mina ngingayazi nje i-Greytown at all, awungichazele i-Greytown indawo kanjani, lokishi, indawo yaseMakhaya, ama-suburbs, indawo kanjani? I-Greytown idolobha ekuthiwa nguMgungundlovana. Mina mese ngiba semaphandleni-ke endaweni ekuthiwa iseMbulwane, esigodini sangasekhaya, shuthi emakhaya. Emakhaya. Yebo. Binjani impilo emakhaya? Kuyaphileka, kuhamba kanjani ngale? Ya, impilo emakhaya ingcono ngoba basadla ngoludala, iy'nkinga aziningi, basalima, basenza izinto zomdabu. Impilo nje ingcono kakhulu. So, okay, sithando sami, ilokhuzana emakhaya ubhuti unabo abantwana, kwenzakalani ngapho? Ubhuti unaye umntwana kodwa la esitenge, hhayi emakhaya, la esitenge elokishini laseLindelani, la eke yahlala khona ngesimo somsebenzi before ebe ney'nkinga ize ngapha-ke eThekwini. Okay, useneminyaka emingakanani umntwana? Umntwana una-13 years njengamanjena. So Kodwa ubhuti iminyaka isithe ukuba miningi ngamboni ngoba ngihambe ekhaya ngo-2020. 2020. Yebo. Njengoba sila eThekwini ubhuti behlala ekhaya, methi bekumnandi ekhaya, beku-right, yini ekususa ekhaya? Kushuthi ekhaya ngike ngaba ney'nkinga ey'ncane emva kokuthi ngibuye endaweni yey'nsizwa, phecelezi la sithi mesishelelelile sigcinwe khona. Ngathi uma ngibuyela ekhaya ngangakwazi ukugcina iy'nqubo nemigomo zakhona zangaphekwa amandla. Awungichazele kancane sithandwa sami, indawo ey'nsizwa suke kwenzakalani lapho-ke, la ngifuna ukuzwa khona suke kwenzakalani lapho? Shuthi lapho uma uphambane nomthetho loyo uthathe ubekwe khona ngokomthetho wala eNingizimu Afrika, phecelezi entilongweni noma ejuskei noma ejele. Ngike ngashelela iminyaka ebeba yishumi, kodwa-ke ngesimo sokuy'phatha kahle phakathi ngagcina ngiphuma ngo-parole condition. Manake, umuntu oseke waboshwa, waboshwa emakhaya? Yebo, ngiboshwe la edolobheni esitenga la bengihlala khona. Okay, uboshwe Kunelokishini emakhaya engihlala kulona. kwakwenzakalani sithando sami, kwakwenzenjani? Oh, ngiboshwa kusho ukuthi ngabanjwa nesibhamu esingekho emthethweni engingavumelekile ukusiphatha ney'nhlamvu, icala seliyangigweba-ke. Ngagcina ngihamba ngamajele, ngamajele ngayiphatha kahle kodwa kuleyo minyaka ebeyishumi angigwetshwe yona ngagcina ngiphuma ngidonse emihlanu ngaphuma. Uma Mengiphuma uthi ubunesibhamu ebesingekho emthethweni, isibhamu ubusenzani, ubusiphathelani? Noma khona umshikashika ubuwenza? Isibhamu ngoba ngumuntu obephila namajita, bengibuye ngiboleke amajita ebuye enze into zawo. Nami futhi uma ngixakekile ngibuye phecelezi Uboleka ngigange. abanye abantu isibhamu sakho kanjani ngoba Yebo. isibhamu phela sisuke kwazi ukuthi esalo muntu, awukwazi ukusebenzisa isibhamu kungesise sakho. Esakho konke isibhamu esikanjani kanti leso? Cha phela shuthi kwangesona ukuthi yena Awuphathi esami ilahle. Kwakuyilahle nje ngichaze besingekho ngokuyimvumo kumina kwanami. Shuthi nami ngibuye ngiboleka amajita nami ngibuye ngigange ngaso ngagcina ngibanjwa naso Awuganga ngaboshwa. ndlelani sithando sami, ngifuna ukwazi lapho ukuganga kanjani. Ehhe, besifike sibambe labo bokufika uma besithola ithuba. Benibambe inkunzi? Ey'tolo yebo, sibambe sithole lokho okuncane okwama-airtime namasente. Yabo. Okay, manje madeni nanibamba inkunzi nihamba nigenge, noma nawe uyakwazi uyihambela nje uyi-one? Ah, ukwazi ukuhamba uyi-one. Besihamba siyigenge, shuthi ngebhadi-ke le genge le bengihamba nayo yathola ukulimala yadubuleka. Okay. Yabo, nami ngagcina ngiwumuntu okhwithayo kanjalo, ngathi ngisakhwithile ngizoba nebhadi, ngivele ngibanjwe naso ngiboshwe lesibhamu. Yabo. Usunesikhathi esingakanani noma usunesikhathi esingakanani wenza leyo nto? Hhayi, besingahlali kumina ngisho 6 months. Okay. Cha, ngina 4 months ngisitholile ukuthi Impilo wawuyizwa siyashisana. injani njengaleso sikhathi? Phela kuyenzeka mfethu uma ushaya umshikashika thizeni ubone ukuthi hhayi kuyaphileka mfethu, angithi uyabo. Yebo. Kwakuhamba kanjani ngakuwena? Ubona izinto zihlangana kwenzeka into zazihamba kahle? Nginenyanga ngisitholile, ngabona impilo iza kahle nasenyangeni yesibili, kodwa ithe inyanga uma kufika inyanga yesithathu ngabona kuyikuthi iphutha elikhulu ukuthi ngibe naso, sesingishisa kwamina ney'nkinga seziningi, sengifise ngabe ngangingabanga naso kwakuba naso. Kwamanje sengijeqeza left and right uma ngihamba, ngiyafuneka ngapha nangapha, abanye bafuna ukungiphuca sona bengibulale, abanye bafuna ukungibophisa, abanye bafuna ukungibopha, amanye amaphoyisa Mhlawumpe nje afuna ngisho ukungibulala. Sisagxile kule sibhamu sakho, I wanna know and ngiyaxolisa ukubuza uma ukuthi kuzoba personal, cause isibhamu siyasazi ukuthi sifune sizokwenzani. Omunye mhlawumbe usiphathele ukuthi ethusa umuntu, omunye uyazi ukuthi yabona nje mina mfethu inhlamvu nje ngiyayishisa. Wena wawenza njani ngaso? Kwakuwukuthi mhlawumbe uyowenza umsebenzi noma? Cha, kumina bengisithatha njenge-CV, bengize ngisibiza kanjalo ngithi i-CV noma I-CV, isipuni yongichazele nge-CV. sokudla, kusho ukuthi iyona nto ebingiphilisa mina, bekungesona esomphefumulo. Bengikholelwa ukuthi uma ugangile ngaso wakhipha igazi uvala imali, bengikholelwa yilokho mina. Kwabe ngihamba nabo sokuthola imali kahle kahle. Made made mhlawumbe niyaphuma niyobamba inkunzi somewhere. Mhlawumbe akwazi kwenzeka. Esokuthusa. Oh, niyothusa ukuze umuntu ekwazi ukusheshe Elungisa izinto. Akaze kwenzeka nesikhathi lapho mhlawumbe uthi nibambe inkunzi emzini womuntu noma esitolo, vele kube nebhadi nithuke senibambeka? Hhayi, lelo Noma bhadi uhlezi uphunyuka bengingakaze nje? ngibe nalo, elokuthi ngithiwe ngilimaza noma mhlawumbe ngithiwe ngibambeka. Cha, bengingakaze ngibe nalo, kuwukuthi phela-ke amacala njalo angivukele sengiboshiwe ngama-fingerprint. Oh, okay. Avuka Ukuba futhi. uphunyuka bemphethe. Avuka njengoba enjalo, kwawukuthi okungisiza ukuthi angilimazanga muntu, nakhona ey'gamekweni nabamangali bamacala bangagxili eku-attend-eni. Kodwa khona avuka njengoba enjalo. Yebo. Okay. So, ubhuti mayethi seke waboshwa, okay. Mhlawumbe usuwaboshwa isikhathi esingakanani? Njengoba nje ngiboshiwe ngatoka iminyaka yamithathu, ngase ngiyagwetshwa iminyaka eyishumi, ngahlala emihlanu ngaphakathi, emihlanu ya-suspend. Manake uboshwe iminyaka emithathu. Yebo. Wagwetshwa iminyaka ewu-10. Yebo. Wase? Base ewu-5 ngayihlala ngaphakathi kuleyo 10, u-5 ngawubekwa Shuthi uneminyaka ngaphakathi. emingaki kahle kahle? Shuthi 8 years engihlale ngaphansi kophahla lwejele. Okay. So ngiyabona nasengalweni ukuthi hayi izinto zihamba kahle uma unane-tattoo nje. Hayi, imiqwebho nje lena. Or into zangaphakathi. Yebo. Okay. Okuthiwa So ukubhala uchitha angichazele isikhathi. sithandwa sami impilo yangaphakathi laphayana uma uphila isikhathi eside kanje ngaphakathi, cause phela siyazi ukuthi zikhona izinto eziningi ney'ngqinamba ezikhona ngaphakathi. Yebo. Wena bezikhiphani lapha ngaphakathi? Hhayi, ngaphakathi kuwukuthi yena uy'phathe kahle, uhloniphe omunye umuntu, umazise omunye umuntu. Ngaphakathi u-focus uma kuwukuthi ungena esikoleni empilweni ukuthi ufunda isikole, ufunde isikole, uma kuwukuthi ungena esipanini, ungene esipanini. Ngaphakathi ungayidingi into yomunye umuntu, ungayithandi into yomunye umuntu. Ngaphakathi ukwazi ukuxhumana nomndeni wakho, uma kuwukuthi uyakwazi ukuxhumana nawo, kube iwona okusiza ngezinto ozidingayo. Ngoba if ungenamuntu impilo iba nzima ngaphakathi. Manje wena-ke ngaphakathi ikona kuphi okwafike wakwenza mhlawumbe waphuma nakho okuphathekile mhlawumbe esandleni, mhlawumbe wafike wafunda namakhono wakho okuzama kwakwenziwa ngaphakathi? Oh, ngaphakathi ngifike ngafunda mina i-screen printing. Okay. Iy'kibha ngiyakwazi ukuy'bhala amagama lawa akhona esikibheni, ngakubhala njengoba enjalo, isitifiketi saso sikhona ekhaya, i-screen printing. Isona engisifunde ngathola isitifiketi sawo. Ngathi uma ngiqeda senginesitifiketi se-screen printing ngase ngenza i-maintenance. Nje amajele amaningi akhona lana KwaZulu Natal ngiyadlulile kona ngawa-maintain-a, ngisejele lase-Glencoe. Ngihambele ijele laseMnambithi, livuswe yimina ngili-maintain-a. Nobaba uMdani wakhona ejele lase-Glencoe kwi-maintenance, okuyena umphathi we-maintenance. Ngadlulela nasejele lakuphi, lase-Dundee, beli-maintain-wa yithina. Kuzoba i-Kranskop, iyona thina ebesiyi-maintain-a. Kusho nje i-maintenance ne-painting nayo nginolwazi kabanzi. Okay, ayona ama-skills maningi futhi. So awusho-ke sithandwa sami, since phela-ke ufika lapha ejele kwisikhathi sakho sokuqala, siyazi uma ufika endaweni thizeni noma ejele kuye kwenzeke befikisane. Akaze bekufikise wena? Oh, kushuthi-ke Ejele kuba njalo impela bayafikisana, shuthi ngenhlanhla bengingaboshiwe ngingedwa, ngiboshiwe neminye yemigulukudu yangasekhaya ebingazi ebingosomaqhuzu. Shuthi ngaleyo ndlela ngathola ukuvikeleka nasey'ntweni ey'ningi ebengiy'bona zenzeka. Cha, mina eduze kwami bandla angibanga nayo inkinga ngobani, bengiboshwe nabafowethu ababili abakade babeboshwa. Okay. Aba Kodwa phela osomaqhuzu, siyazi uma ufika kuma-gangster. awuqali ujwayele osomaqhuzu noma babone same time noma Yebo. same day. Uma Yebo. ufika nje uyazi ufica ingalakaza zakhona. Angithi Yeah. uyabo akaze bekufikise mhlawumbe sekuthiwa nje bamba udonga noma ucoshe nayo insipho phansi. Hhayi cha bandla ngiqamba amanga ngoba Akaze benze lutho. hhayi ngoba ngangiboshwe namagunya iwona ayengivikela bekumina inkinga ngitshele wona ukuthi hhayi bo. Akaze akaze nje bekudonsise nje nakancane. Hhayi cha hhayi angibanga nalo ishwi elinjalo. Phela I know ukuthi abanye abantu uma befika lapha uma umjida nje kuthiwe hey mfethu awubamba udonga, hhayi awucosha into ewukuthi kanti sebefuna ukuzikhalisa ngithi uyabo. Manje leyo nto wena akaze udibane nayo akaze uyibone yenzeka mhlawumbe komunye umuntu. Hhayi angikaze ngidibane bengizwa ngayo ukuthi iyenzeka Kuyenzeka. futhi nakhona kwenzeka kubona ngathi ayisenzeki ngempoqo. Oh, Nangathi okay. kuba ubuthaka kwabo. Oh. Ukuthi bathanda izinto zabanye abantu mhlawumbe yabo nto Okay. leyo. Begcine sebemenza umakoti-ke wabo-ke nje kwenzeka ngale ndlela okwenzeka ngayo. Okay. No, ngiyayithola. Basho ukuthi nawe banenhlahla-ke. Wangaba naleyo nkinga noma wangawela ngalapho. So uma usuphuma ngaphakathi ejele awungichazeli ukuthi isimo saba njani because njengamanje usuhlala isikhathi eside even abantu mhlawumbe nasekhaya sebaze bayazi usukhona but kunalokho ukuthi nje uyabo mhlawumbe nabantu sebaze bakukhohlwa impilo yaba njani usuqala ukuphuma ngaphandle. Ngithe uma ngiphuma ngaphandle ngiqamba mangasisi, eyi kuye kwaba nzima. Nanokuxhumana nabantu abazongitholela umsebenzi noma ukuthola umsebenzi kwaba nzima, nezinto ngifika sey'shintshile ngasekhaya. Ngisho imigwaqo isingenye indlela yabo, kwangathi ngunyuwane. Yabo ngayibona ngisalele kakhulu emuva ngempilo. Ekhaya bakwazi ukukwamukela ngesikhathi ufika noma kwaba khona ushintsho laba khona noma wawufika ekhaya sekungaseyona lento wawuyishiye? Hhayi, ekhaya bakwazi ukungamukela. Okay, that's good. Ngibuya cha bangamukela, hhayi ngaphila nabo. Kusho ukuthi-ke ekuhambeni kwesikhathi njengoba ngikhona kwayimina kusho izenzo zami ey'ngabajabulisi, ngizosho njalo angizubabeka icala. Akaze bekungabaze ngesikhathi ubuya mhlawumbe becabanga ukuthi usungenza nanoma ngabe yini kubona, akaze bekuxwaye. Hhayi bandla akaze bengixwaye, bangamukele ngezandla ezimhlophe impela. Okay, that's good. Kwawukuthi ukuqhubeka kwesikhathi-ke kusho ukuthi-ke ngangenza mina ngendlela ababe-expect-ile njengomuntu osehlale kanjena ejele. Yabo, kwase kuthiwa kwase kuba sengathi manjena bayangihlukumeza kanti mina obahlukumeza ngokuthi ngingahlali kwi-position noma Awubahlukumeza ngihambe kanjani? indlela yokuthi bona abantu abakholwayo emndenini wami. Sho ukuthi mina bahlukumeze kakhulu isakhulukazi uma wami ngokuthi mina ngingathi uma ngiphuma ejele njengomuntu ophuma ejele esekholwa. Uyena umuntu obafundisa ngeBhayibheli, wathi wathi nginane-Bible study ngibuya ngalena ngoba nabo bengi-attend-a ama-free hours e-Bible study. Ngabuya senginolwazi olungaphezulu kolwabo ngeBhayibheli. Yabo. Sengiwumuntu like okholiwe ngoba isikhathi esiningi ngisichithile nangeBhayibheli nangaphakathi. Yabo lokho bekubajabulisa ngithanda ukubuya. Ngahamba ngahamba abangani shuthi bangikhipha kule ndlela ebiqondile nebijabulisa umzali wami nomndeni wami. Yabo. Kwase kuba sengathi siba ney'ngxabano-ke emndenini wathi wathi yabo yini kanti mina Kwaba ngathi sengiphumile usubuyele endleleni. emuva-ke Kwaba ngathi manje. sengibuyele emuva ngizobadonsela ey'nkingeni futhi yabo. Ngagcina nami ngithatha one step ngibona engathi angamukelekile noma sebeyangizonda yabo. Ngagcina ngihambe ekhaya kanjalo. Ngesikhathi usengaphakathi ekhaya bebekwazi yini ukuvakashela? Ya, ekhaya bebekwazi ukungivakashela bandla ngisengaphakathi ekhaya uma bethola isikhathi. Kuwukuthi umndeni wami awuwona umndeni o-rich nakhona bebethi noma bengivakashela imali abayithole nabo ngokucicimezela nangokubhatanisa kuwona umndeni o-rich kodwa umndeni ozamayo ukuthi uphile. Okay. Ekhaya ushilo wathi khona abanye ozalwa nabo. Ushilo uthi unomntwana, right? Yeah. Umntwana, sikhuluma ngomntwana wakho njengamanje yena useneminyaka emingaki kuqala? Una 13 years. 13 years? Yeah. Okay. So yena ngesikhathi uphuma akaze ezexwaye kumzali wakhe, usakuthanda njengomzali. Umzali wakhe sisi wami ngiqamba amanga, uwumuntu nawe kolunye ubishi ngoba umntwana uhlala nogogo wakhe. Okay. Methu kolunye ubishi, awungibeke esithombeni sithando sami. Nawe intombazane engayiphethe kahle. Okay. Futhi ingane ingaba ikhulele esandleni esingcono uma ikhula kuyena. Njengoba nami ngila ngiphila le mpilo lena, naye ngalena kwelinye idolobha la koStenga uphila enye impilo engaqondile. So ingane igogo iphatheke kahle, iya esikoleni, iyazithola iy'dingo zayo. Kakhulu. Kungcono-ke. But it's okay. Njengamanje sila eThekwini. Ubhuti awungichazele ubekwa yini la eThekwini? Ufike kanjani la eThekwini? La eThekwini ufike kwami sisi wami, ngifike ngumuntu ozobheka amatoho nokuzozama impilo engcono ukuze ngikwazi ukubuyela ekhaya ngomunye umuntu ongcono kunalokho abakwaziyo. Okay. Ngesikhathi usuka nje ekhaya uze eThekwini, wawusuka kukhona umuntu owawumazi ozofikela kuye la eThekwini, noma wawusuka nje uriska uthi nje ngiyofuna itoho, noma khona mhlawumbe engangithi hayi mangisuka manje khona ngizoxhumana naye, ikhona indawo vele seku-right? Kusuka kwami khona amajita ebengiya kuwona eSignemite, ngifike ngathi kuhlala nawo eSignemite, ngangathi ngizoxhumana nawo, ngathi ukuhlala khona futhi angitholele itoho. Ngokutohoza kwami ngatohoza kancane eSignemite. Izinto zonakala bengitohoza khona, abafowethu bokufika bangithakatha, ngavuvukala iy'nyawo ngayeka etohweni. Bakuthakatha, wait, wait, wait. Bakuthakatha kuphi etohweni? Etohweni. Kwakwenzenjani? E-Springfield. Esho ukuthi bengishiya amabhuzu ami engisebenza ngawo, kukhona abafuna umfaka. Ohlezi efike ezofesa betshe ukuthi mina ngizosheshe ngikhwithe like. Oh, Yabo. Bakudlela umona. Bangidlela umona like befuna ukufaka uzakwabo. Okay. Yabo. Shuthi bebona nje ngikhwithe ngiyahengilisha umsebenzi noma kunzima, noma bethi bangigqilaza ngayiphi indlela ngiyahengilisha. Bagcina bengicupha emabhuzini, angazi ukuthi yiphi indlela abangicupha ngayo kulo mabhuzi basewashiya wonke staff e-change room. Yabo. Shuthi ngithi ngiyafika ngaqoka iy'nyawo zavele zavuvukala zaxebuka zankulu iy'nyawo, ngabona ukuthi hhayi into engiyithole khona laphana. Ngesimo Manje wayenza kanjani leyo, wasizakala kanjani? Ngasizala ngokuthi ene ngiyeke. Ukuya kwami khona ngathi ukuhamba omunye ubaba okhona ongapha kaMashu. Kasi yebo wangisiza wangicaba iy'nyawo, ngihambiswa abafeli la bengifele kubona eSignum. Yabo. Bangicaba iy'nyawo lo baba lo, iy'nyawo za-right kahle ngendlela, hhayi. Qhubeke ngithi ngizozama ukufesa kwezinye iy'ndawo, hhayi ngiphambuke ngigcine sengibuyele phi, sengingene kuyibhema, kuy'dakamizwa. Okay. Yabo. Iy'dakamizwa sithanda sami, ngoba phela iy'dakamizwa ayihlukene, izona ziphi oyisebenzisayo? Mina sisi wami ngingene kwiwunga, ngangena kwisidakamizwa se-rock. Iwunga? Yebo. I-rock? Yebo. Okay, ngiyazi ngewunga. I-rock, yini i-rock? I-crack cocaine. Oh, i-cocaine. Bathi i-crack cocaine iqhuzu. Usunesikhathi esingakanani ukusebenzisa? Sisi wami, since ngifikile lana, ngiqale nje ngo-2021 ukuba full time khona. Kusebenzisa nje kakhulu kuze kube manje. Manje kuyenzeka liphele usuku ungakubhemanga? Ngiyagula uma ngingabhemile. Uyagula? Yebo. Le nto lena edishana kwayo uyibhema ngisho ungasathandi, uma ungayibhemile uyagula. Manje phela ngoba angithi njengamanje awusebenzi. Yebo. Le nto le iyadayiswa, right? Yebo. Imali yokuthi uyithenge uyitholaphi? Okusho ukuthi ngathi uma ngifika lana ngaxhumana nabanye abafowethu bamandiya, abanye basuka ngale ngakithi eSitenge. Ngaselokishini lami leseSitenge. Ngalokhuza ngafunda ukwenza amabhodlela, so ngenza nabo amabhodlela, sidayisa ama-fish box. Okay, Khona ngiyawubona lesi umsebenzi engizayo. wakho, yiwo lo siphathele wona namhlanje. Yebo. Muhle anyway, uyabukeka and uyancomeka. Uyawadayisa? Yebo, siyazama ukudayisa wona amabhodlela, sikubiza nge-tropical fish box. Sikubuye bekuthenga abantu bakoGoli nabantu Kuhle. bakoMpumalanga. Bechazwe labo fish abaphakathi ney'mbali nenhlabathi nalo green colour osufakile, beyibuze ukuthi sikufaka kanjani, bencoma ukuba creative mese bayathenga. I-art ikhona la, kuhle. Yebo. Okay. So silana ke sithandwa sami, idakamizwa njengamanje ula eThekwini. Uhlala kuphi? Oh, ngihlala khona la eSnake Park. eSnake Park. Yeah. Ikhona mhlawumbe i-shelter noma? Ayikho i-shelter, silala nje eceleni in the side of the sea. Eceleni kolwandle Eceleni kunezihlahla kolwandle. ney'ngaleni, sisigudle zona iy'hlahla leziyana lezi ey'ngaceleni kolwandle silale khona. Uma lina-ke sisigudlukele ngapha kuma-shelter lawa labo mama badayisayo ngoba suke sebehambile. Akufikeli mhlawumbe ukuthuka kwesinye isikhathi, ukulala phandle, uma kufika iy'mvula ey'nkulu, uma kungaleso sikhathi nje i-weather ingekho kahle, ngoba kade kunama-floods, benimisa kanjani? Ya, dede kunama-flood, iningi lethu lama kwaze kwasa. Ngoba manje ney'khukhula beyihamba yonke indawo. So saphila ngoba abantu bayaphila, kodwa nje salala savuka simanzi, ababe-forced ukulala uvuka umanzi through ama-floods. Kodwa ngokuthi i-weather ishintsha yaphinde labalela futhi sa-right, zoma ney'ngubo yonke into. Kodwa-ke ileyo sikhathi leso obona ngaso ubunzima bokuba semgwaqweni uma kuney'mvula ey'njalo. Ukhumbule nasekhaya. Ucabange ukuthi kodwa Nkosi yami wayifakelani kulolu bishi. Yeah. Yayinzima kakhulu impilo la estradweni impela. Ilokhuzana. Njengoba usunesikhathi esingakanani la emgwaqweni? Sengina 4 years. 4 years. Yeah. Hlala la phandle. Yeah. Aw, namanje itoho alitholakali. Itoho alitholakali, abantu bayasijaja, abafuni usiqasha thina esihlala ngaphandle. Manje awutsheli mina-ke, since uwumuntu osebenzisa lezi y'dakamizwa oy'sebenzisayo, ukumise kanjani uma kuwukuthi imali awunayo, but uyafuna njengamanje ukubhema uqalekile, ukwenze kanjani? Eyi nkosazane, ngike ngizame ukuyijuba ngakho konke okusemandleni ukuthi ngizame ukudayisa, uma Uma kungadayiseki? ayithiwa imali ngizame ukuthi ngihambe ngicela kwabanye, ngibatshela ukuthi ngicelela ukuthi ngilambile. Ngaleyo ndlela mhlawumbe omunye ngidabukele egcine enginikile leyo mali leyo. Gcine mhlawumbe ngihlanganise nomunye uma kuwukuthi akuphumi ukuthi ngibheme ngedwa, shuthi uhafu wemali ngihlanganise nomunye naye onohafu wemali, ngigcine ngizamile ukuthi ngibheme lokhu okuncane ukuthiya ukuthi kuphele iy'nhlungu lezi ey'segazini, ngithole namandla. Uma kuwukuthi mhlampe akuhlangani at all, mhlampe uyacela abantu abakunikezi imali, awukufikeli mhlampe lo mqondo ukuthi hhayi nowathi ngibuyele egemini, mhlawumpe uma ngathi shwi lapha mhlampe ka-my friend, ngithi ukuthi gwaqa gwaqa ngibambe inkunzi mhlampe kancane, noma uma kukhona umuntu oyidlulelayo mhlampe usister thizeni, uma ungathatha le bhegi mhlampe ucabange ukuthi hhayi no, okungenzeka mhlampe ngawuthola noma u-100 la, akaze kwakufikela lokho. Hhayi isidakamizwa esinjalo sisi wami, uma kuthiwa akuhlangani ngampela uyathanda awuthandi, uthi uhamba ubone ukuthi hhayi uma ngenza lokhu kungangisiza ukuthi ngibheme, ugcine usulenza icala ngaleyo ndlela leyo. Kuyenzeka mhlampe inkunzi ukuyibambe? Kuyenzeka. Manje uma wenzeka uyibambe inkunzi, mase mhlawumbe uma uphuca umuntu isikhwama, kuyenzeka mhlawumbe ufike ushawe ibhongo mhlawumbe nemali ungayifici phakathi. Kumise kanjani uma kuthi mhlawumbe kukhona izinto ezikhona-ke esikhwameni? Shuthi usithathe usishiye kanjalo. Noma nidayisa izinto eziphakathi noma nidayisa sona? Khona ukuthi uthole ukuthi izinto ayidayiseki phakathi. Okay. Yabo. Manje mhlawumbe uma uthi uyafika phakathi kunama-I_D omuntu, kunama-license, lezo zinto kuwenza kanjani ngazo? Ufanele Uyakulahla nje? Uyithathe ufike uyibeke eduze komnyango wesitolo. Oh, okay. Esithize. Isitolo Bese bayakwazi uyayidlulela. ukubeka, Bayakwazi esitolo bekwazi. bethi mebebuka bekubona ukuthi awakho mali khona ukuthi awukhona ushiya izinto la sebeyothatha bekupheste bekubeke kanjena eduze kwesitolo Oh, ey'krinini. okay. Yebo. Okay. No, ngiyakuthola sithando sami. Njengamanje banihlala estradweni, aninakho ukudla, uthi kuyenzeka mhlampe kwesinye isikhathi nike ukuthi mhlawumbe abantu mabeyidlulela nibambe inkunzi, njengoba usayibamba inkunzi, suke kwabuya nasejele. Akukufikeli yini ukuthi mhlawumpe ungathi ubamba omunye umuntu ekubone, mhlawumbe mase uyakwazi ukwenza indlela ukuthi mhlawumbe egcine ekubophisa or something. Akukufikeli yini ukuthi mhlawumbe usengaphinda futhi mhlawumbe ubuyele ngale dananye? Kuye kufike lokho, kuye kufike lokho. Kuwukuthi nayo into enjena akuyona into engimane ngiyenze noma yinini. Okay. Ibhadi layo anginakho ukuthi kugcine kufike lapho izinga. Sometimes mina eyami inkunzi ukuthi gcine mhlawumbe ngibona ukuthi umuntu mhlawumbe ulele mhlawumbe emotweni. Oh. Ngisaqale kanjalo mhlawumbe ugcine edlala ifoni noma ibeka laphana ulele. Mhlawumbe ngicoshe wona. Shwi. Ukwazi ukwenza kanjani uma esemotweni mhlawumbe uma kuthi kuvuleka iwindi? Yokuthi kuvuleke iwindi. Uma lingavulekile kodwa uyabona ukuthi umnyango uvulekile, uyavula isicabha, wenza kanjani? Uma uqalekile uzozivula kodwa uma kuthiwa mhlawumbe ngibhemile, hhayi anginankinga. Awuthuki yini umuntu uma kusemotweni yakho ukuthi mhlawumbe kungenzeka lo muntu mhlawumbe unaso isibhamu, usengathi one. Kusho ukuthi sisi wami ngabe uqalela isidakamizwa usuke usukuncamela ngisho ukufa, kunokuthi ugcine ungabhemile. Uyobona Ukwazi ngathi ukuvula uma imoto ungalimala, yomuntu uma ungafa ungaphumula lezi zinhlungu oyizwayo. Okay. Usuke usuthi hhayi, do or die. Okay. Lana sithando sami, abantu abasebenzisa iy'dakamizwa ey'njengezakho, kunabantu abafisayo ukuziyeka. Yeah. So wena uyafisa yini ukuyeka ngelinye ilanga? Sisi wami, uma kuthiwa uyangihambe ngaba ngisayibhemi, Ngaba ngoba usabhema. sengibhekanile nomngqinamba nobuhlungu. Okay. Kubuhlungu ukuba isigqila sezidakamizwa. Wondle ingane ongayazi, siyafana nabantu abondla ingane ngoba everyday sivuka sisebenze siyiphathe leyo mali encane ngosuku kodwa egcineni ishabalale. Ulale ungenalo ngisho ishumi through zona iy'dakamizwa. Okay. Since kuney'ndawo ezinjengama-rehab, la kwazi khona ukuthi abantu abanjenganawe belekeleleke, beyohlala ngaphakathi kulezo y'ndawo, bekwazi ukulekeleleka, bekwazi ukuyeka iy'dakamizwa, beyeke utshwala, bekwazi ukubuyisa impilo yabo beyiqoqe ibe right. Wena uyakufisa yini lokho? Yebo, ngiyakufisa lokho ngoba ukhona nomunye ubhuti osafikile wasibhalisa sisamagama. Wawumuntu ozosilanda kuphela kwenyanga eyosifaka e-rehab, simchazele ukuthi asinazo imali zokukhokha. Okay. Kodwa namanje nasisamlindile naye. Lo Akaze mfowethu ebuye lo, back kunina. Ubengabuyi back. Yabo, waze wangisaphotha wathatha elinye lemabhodlela kumina. Yabo, wawumuntu ozosilanda nje mfethu. Ubengasilandi kodwa nayo inyanga ukuthi siyaphela, esilindele lo 2 days osethi kuphela inyanga. Oh, iyaphela namhlanje. Yeah, yes. Fuze abe usefikile ngoba ethe from 27 kuya ekupheleni kwayo kuya ku-31 sibe ready. Uzofika isithathe kodwa ubengaqhamuki back kuthina. But okuhle-ke njengamanje Black Life TV sifike kuqala. Let's hope sizokwazi thina ukukulekelela njengoba usukwazile nawe ukuza ngakuthini wazi indlala. So awume outi yami njengomjida, phela ngithi siyazi ukuthi umjida unemizwa, uyabo. Ukumise kanjani mhlawumbe makwenzeka ishandisi ibone ukuthi hayi, njengamanje ngilambile, ngifuna ukwenza u-1 no-2, ukumise kanjani ngapho? Hayi, lokho akubi inkinga kakhulu. Kushuthi Akubi inkinga. Shuthi uma amasenti ehlanganile nje la, njengoba siphila sonke la estradini, bakhona nomem lana esinabo. Oh, khona la esibhema estradweni. Nabo khona la estradini. Abangakhosti kakhulu, kube ukuthi uthenge leyo skefanyana, sithi xaxa, umtshele zwakala mntama, sifuna Ngithengele ukuthi isikefu kuphela sijabulisana. Mase Uze sijabulisane, sibheme nje sobabili, sibhemisane yonke into ngendlela. Ngibhemisane ngayo yonke indlela. Ngayo yonke indlela. Ngesikefu nje. Yebo nje, ngesikefu nje, sibheme nami ngibheme, ngibhemisane, sibhemisane. Shuthi ngaleyo ndlela uyithola ujabulile nawe, ube right. Manje okay, nisabhemisana, akekho mhlawumbe owadibana naye mhlawumbe wakufuna okusamadlanya kanje? Bakhona abadinga imali, mingathiwa mhlambe angimdingi lo ngibhema naye, ngifuna ngathi uthe kuba ngconywana. Bakhona abadinga imali, siye sibe nanabo abanye babangani bethu. Misa kanjani? Yabo, ngingamcela necha, namhlanje nangicela ukuthi ungizwisa ngizohlangana nesitengaka. Akaphikisi ngoba udinga imali, nawe uyasebenza. No, kunelokhuzana engake ngayizwa la ukuthi kunabo lokhuzana abantu aba-right, omema aba-right, o-sugar mama nesho kanjalo-ke naka aba-right, uthi mhlawumbe unayo yonke into u-right, kwekwenzeka mhlawumbe behambe khona la etradweni, mhlawumbe bekubona nje ukuthi hayi, out engathi ingconyanyana, mhlawumbe nomzimba wakho ngathi usaqinile, kuyenzeka mhlawumbe kube nivakashele abanjalo ukuthi hhayi, mhlawumbe asibambeni kancane? Igenge ebhemayo sebenokuyixwaya ngoba bazithatha imali baleke, ingabe isayimisela ngabo. Oh, okay. Yabo, But kuyenzeka lokho? Ya, kuyenzeka lokho. Kodwa kwigenge engathi ayizidli idami sebeyayikwazi ukuthi nabo Oh, beyibone. bayakwazi ukubona ukuthi hhayi, lo Yebo. ngathi ungalana, lona hhayi, ukahle. Yebo. Okay. Hayi, makuthi-ke ni-covered nangapho kakhona, bakhona omemu enikwazi ukuthi nithi isikefu phinde nibhemisane ngayo yonke indlela. Akungcono-ke, yabo? Yebo. So, sisela. Ubhuti njengamanje ubekhona, ufisa ukulekeleleka kuphi? Njengamanje wangikhona mina ngisithunywa, nami nginabaphathi bami abangiphethe, kumele ngihambise njengamanje nabantu ababukeli ababukayo nababukeli ababukelayo njengamanje abakubonayo abafisayo ukukulekelela njengoba umuntu ofisa ukuthola itoho, ufisa ukuyeka izidakamizwa, ufuna ukumisa kanjani? Akwesithi njengamanje siyakuthatha thina siyakuyisa e-rehab, uthi ungavuma, right? Yeah. Ungavuma. Uma kwenzeka ubuye e-rehab, ufuna umsebenzi, uzokwazi ukufuna umsebenzi? Awusiqale kanjalo. Yebo, ngizokwazi ukufuna umsebenzi, kodwa uma kunendlela bona abase-rehab abangangitholelanga umsebenzi, kungangijabulisa lokho kakhulu ngoba ukuphuma kwami e-rehab angisifuni isikhathi engizohlala ngingazazi ukuthi ngenzani, ngoba yileso Oh, sikhathi ngoba ubona leso sengathi uphinde futhi ubuyele emuva. Yileso sikhathi lesi ngizoxhumana nabantu aba-wrong, abantu abazongi-attract-ela kuzona iyobisi. I-rehab izokulekelela ekuthenini uyeke idakamizwa, ukhohlwe ukunaka izinto ezingalungile, uyeke ubugebengu, izokucathulisa ngayo yonke indlela. Wena njengamanje ingqondo yakho uma isibuyile ngendlela e-right, sekukuwena njengamanje, angithi uthi ucabange kusasa lakho nokuthi wena uhlelani njengamanje. Yes, kukuwena konke lokho, because i-rehab ngeke njengamanje ikulungiselela ukuthi iyakucathulisa, iyakuyekisa idakamizwa, iphinde futhi izothi njengamanje thola umsebenzi. But wena nginesho ukuthi mina masu-right, ungasayisebenzisa idakamizwa, ungasahlali nasestradweni, mhlawumbe unganaso nesifiso mhlawumbe sokubuyela at least ekhaya, since ungenayo indawo yokuhlala la eThekwini. Ya, since ngingenayo indawo yokuhlala eThekwini, ngingayenza iplani ukuthi ene ngithole umsebenzi, ngakulwela ngakho konke okusemandleni ngoba umndeni engisuka kuwona mina angifuni ukuba umthwalo kuwona. Ngifisa ukuthi ngithi noma ngibuyele ekhaya kukhona encane ngibaphathele khona, futhi angiboni angiwona umthwalo kubona. Ngiyobavakashela nami ngi-right noma ngingekho rich, kodwa ngingabi Kube ukuthi umthwalo nawe ufake kubona. isandla uma ufika Yebo, emndenini. kube ukuthi nami ngiya-contribute-a endleleni abaphila ngayo, angena ukuhambisa ngithele ngoba kuyinkinga lokho ukuthi uma umdala ube umuntu obheke konke into kubantu abakukhulisile. Uphinde futhi noma usukhulile ngabe wena o-give back, still wena osathatha. Ilokho engingakuthandi, ngikubona kuyihlazo nokuyilulaza. Sinethemba, sithando sami, ukuthi ababukeli ababukelayo noma nathi as a Black Life TV sizokulekelela. Babukele emakhaya. Ubhuti uselichazile inkinga lakhe, usizi lakhe lonke. Sinethemba lokuthi njengoba ubuka lapho ke uyambona, ungamlekelela ngakuphi wena. It's either mhlawumbe ungabe unazo izimpahla, mhlawumbe unayo i-shelter e-right, nangabe iluphi usizo onalo owazi ukuthi mhlawumbe njengamanje uba thina sizokwazi ukumthatha njengamanje simyise e-rehab, ethola ukuthi kuyeka idakamizwa, ingqondo yakhe ibuyele kahle, ibe right, ebuyele kwazi ukufuna umsebenzi, impilo yakhe iqoqeke, ibe right. Njengamanje mhlawumbe emva kwalokho-ke siyazi ukuthi nina ningakwazi ukumlekelela. Ubhuti mhlawumbe uma ukuthi uhlala emgwaqweni, I'm not sure akukho la utholakala khona. Ya sister, njengoba ngishiya emgwaqweni, isikhathi esiningi mina ngitholakala khona la emgwaqweni. Ngoba ifoni ngeke ube nayo la emgwaqweni. Kodwa-ke mina ngoba sengiyasazi i-spot sakho, angithi Ya, uyabo, usuyasazi which i-spot means sami. abantu uma bengafuna ukukulekelela, bengakwazi ukuxhumana nathi as Black Life TV and xhumane nathi thina ngoba ubhuti sisiyamazi ukuthi simtholaphi, so besekwazi ukumlanda, simlande kuleyo ndawo, sibone ukuthi silekelelana nako bafethu. Ngiyanithanda, igama lami nguLondeka ngwakaDlamini. I-show le niyazi ukuthi isponsorishwe i-Border Bright. Hambani niyo-order iy'mpahla, kube mnandi, sinithandana. Kade.